Sanibingelela emakhaya kuphi nakuphi khona nibela umduduzo wamkhonazi sivela kwenhlangano ithuleleni organization sinibela ngaphansi kwengosike esihloko sithi abantu bayagula. Sinibela ke namhlanje singapha endaweni yaseMzinyathi ngaSkebheni la khona ke esibizwe ke umama wakuleli ekhaya sekulo ezocela ke usizo ngenkinga abhekene nayo ukuthi nawe uyacela ukuthi alekeleleke kufa kumphethe akubonayo. Kodwa ke umama ke uzosho ukuthi ke ungabe ke usibizeleni nokuthi umama ubani. Siyakubingelela ma. Yebo sawubona mama. Siyaphila njani? Ngiyaphila. Mina bangiqamba ukuthi ngumduduzi igama kodwa ke ngoba uthe ubuso singabuvezi ngicabanga ukuthi negama singalisho. Ay no, noma singangalisho but ngamaphumulo isibongo. Oh yebo. Yebo. Ngisho kahle ukuthi sithiwa siseSkebheni la kephi? Esemzinyathi. Okay ma. Nakho sibhayele mala engosini yethu abantu bayagula. Kwenzakalani ma? Ngingasho nje ngesinto engigulisayo, ngiguliswa ibhek, umgogodla namahlombe. Due to usize wamabele enginawo ongaphezulu, like isindo sawo singaphezulu kwesindo sami. Ngokugqoka ngigqoka usize 36 emzimbeni, but ngenxa yamabele ngenhla ngicina sengigqoka usize 44 DD. Ubra 44 DD, like ney'mpahla zangenhla zo-size 42 kuya ku-44. So ngaya eklinikhi because ngangiqalwa yibheki. Eklinikhi bangidlulisela esibhedlela esitenga bangenza i-x-ray, bangithatha iy'thombe. Udokotela wabo ukuthi inkinga usize wamabele angaphezulu kwe-weight yami. So wase yangibhukhela ukuthi ngiye e-Albert. That was 2022. Ngahamba ngaye-Albert. Mengifika e-Albert-ke nje shuthi kunalento yokuthi ulinde, ngalinda I think about 3 to 4 months ngilindele ukuthi ngibizwe. Then bagcina bengibizile-ke shuthi bangenza ama-scan, bangenza i-x-ray, bangenza i-mammogram. Then base beyangibhukhela for i-breast reduction eyayizoba eyokuqala ezoba ngo-2023 yakhansela. Kwase kuthiwa enye-ke bengibhukhele yona kugcina bemhla 26 January 2024. Sekusele 1 week nje bafona bakhansela ukuthi ba-attend abantu abane-cancer. So ngalinda kwase kulonyaka cause ngibona isimo ukuthi ayisiyaqhubeka nje, like angigeyini emzimbeni but amabele nje eqhubeka ekhula and ne-pain iba worse usuku nosuku. Gcine nje sengu-chronic we-tramadol. Tramadol yagcina ingasangisizi, sengiku-sign leave manje schedule 5. So ngilindile ngase ngiyaba-email I think 3 months back e-Albert. Bangitshela ukuthi no still basalindile namanje abakhona ukuthi bengisize angilinde. So ngase ngithi angibhalele uhlelo because ngibona abantu besizakala ukuthi mhlambe ngingesizakala yini mhlambe ukuthi kwazi ukuthi ngenziwe i-breast reduction because ngiyasafarisha inhlungu engizwayo angazi ngayichaza ngithini. Mengihlele ekhaya nje ubra ngofaki, mengihambile like ngisuke ngithi ngiyokwehlana into yokuqala engikhumulayo mengifika ubra. And lento isidonsa ize even la emqaleni indlela inhlungu ekhona ngakhona angikhophi nje like ukwenza izinto-ke manje isisindo samabele. South Africa yazi la bengenza ipost namhlanje la lapha epage Facebook kubantu abagulayo lento ukuthi iyathusa ukuthi izifo esizibona njengamanje esinezazo izifo eqhamuka in the process of impilo yomuntu. Umuntu azalwe kahle nje aphile normal njengabantu bonke but ke along the way uthola sekunezinto ezivelayo esezifuna zimshintshe manje ngisho sempilo yakhe. Dadewethu wena ukhula lenkinga yamabele ibikhona noma ibingekho? No, ngikhule nje ngumntwana nje okahle. I think bengigqoka size 28 to 30. Then mhlambe ngo-2018 kanje ngishada ngangigqoka size 34. Nje kusanda kungiqala nje like ngabona ngageyina kodwa mengigeyina futhi like angigeyini emzimbeni, ngigeyina amabele nje. Kule nje kwamabele ayi. Ngiyabona ukuthi mengishintsha i-wardrobe impahla usize awushintshi but ubra uyashintsha.
And baba uMkhwanazi indlela engizima khona ukuthola usize wami kabra kumele ngiqale ngiyobheka esitolo ukuthi banawo yini ngu-ode khona bezongitholela wona. If ngingenawo 500 rand angikhona ukuthenga ubra because the expensive bra engugqokayo ukwazi ukuthi ubamba amabele like ngibukeke kahle mengigqokile. Abantwana nabo ngizama nje ukuthola ukuthi i-logic behind mhlawumbe ukuthi ukukhula kwamabele ngabe mhlawumbe yini nawo odokotela bathini isifo esikhona lesi noma mhlawumbe into yabantu mhlawumbe. No, akachazanga like I'm not aware ukuthi abantu bengayenza yini leyo nto kodwa nje udokotela lo wase-Albert wangibuka nje wathuka wathi ayi they are too big for umzimba wami because wayesengikala usize ekala like enza ama-measurement ethi no angimele ngabangaka for umzimba wami awuhambelani nawo. So akayishongo kikhozi ukuthi yini. Abantu especially laba ba-African scientists abasebenzisa imithi they can do anything ma. Uma bekwazi ukuvusa umuntu efile bamkhanda bomkhovu Sure. le yabo into yangithi yabo ngizama ukukhombisa manje they can do anything yabo when it comes to izintweni zemithi yabo nezinto esesiyibonile ke la kathuleleni angithi yabo eyivela nabantu ufike ubone ukuthi uyabona ke la ubonga nje uNkulunkulu mawusavuka uphile ulalophile yabo ngoba leswaye bengibuza ukuthi udokotela bona bathini ikhona nisifo esikanje mhlawumbe masikhona sidalwa yini ukuthi ungathi nje normally bese kuvele kukhula amabele kuphela yabo. Akachazanga like nje. The second option andikaze nithole dokotela omunye. No, akekho because odokotela bakhona labo private kumele like ukhokhe. So ngang-attend i-Albert because ngangazi ukuthi yona ezongisiza entweni kanjeni. Wena have you done any research? Angaze ngiyenze research ukuthi ngabe kubangelwa yini. Ngeke ngitsho mhlawumbe ukukhuluphala kodwa futhi ngiyibuza how come ukukhuluphala wona wodwa ngoba emzimbeni ezobona nje angikho omkhulu like ngigqoka 36 nje emzimbeni but wona wodwa nje like alikhulile nje kumele ngize ngiqoke lo 44 DD. Maybe I think you should have run the research ukubheka ukuthi isifo esikanje uma sikhona kubantu besimame sikhozwa yini mhlawumbe sitreateka kanjani yabo. Because ngize ngaqala i-diet ngitsho mhlawumbe ngehla emzimbeni nawazokwehla ngayenza i-diet ngadayetha nje ngashintsha even nokudla engikudlayo ayithulele nje awehli alikhukhumalela nje alikhula nje ekhuli. So ngagcina sengiyekile ngoba ngibona vele ukudayetha kwami ngeke kuze kungisize ngalutho because the more ngiluze iweight ngishiya wona wodwa ukuthi ke angisinde more. Yabo nje neback isiqala ube ngathi iyagoba ke manje yabo mengihamba nje ngathi la ilokhuzeni ngathi kuyagoba because ngidonswa yiwona. Bathini mhlawumbe kodwa basho mhlawumbe uthi you need to gain weight more so that uzokwazi ukuthi abambe ibalance. No, due to isimo sami sokuthi sizama ukuthi sibe nabantwana udokotela igane engangihamba yathi kuzomela ngingakhuluphali. Mawukuthi ufuna Kumele ukuthi ngifuna umntwana sikuzomela ngingakhuluphali nje for some reason ke ayiwashilo but still even khona ngingakhuluphali noma ngikulesimo nje lo size still kodwa avele angikhulelwa ke. Wena mhlawumbe ngokuzizwa kwakho are you ready njengamanje ukuthi ungamthola umntwana? Ngi-ready for umntwana but futhi worry yami le yamabele ukuthi ngoba ngiye ngibone umuntu mekhulelwe nje into yokuqala iqumba yamabele ukuthi shuthi mina mengase ngikhulelwe njengamanje shuthi azoba mangakanani like shuthi azoba 2 times kunalokho ngisazophinda futhi ngincelise kuleso sikhathi ngiyabuka ukuthi azobe mangakanani shuthi kwamntwana ngizogcina ngakukhopha ukuthi ngimhinilishe. I-support mhlawumbe kubaba ekhaya mhlawumbe nama family members and also your siblings injani?
Uma nje kade ngigcina ukuya kuyena last week Friday, eyi waphatheka kabuhlungu ngale ndlela. Yabo nje kube kuya ngaye mhlawumbe ubunayo imali ngabe uyangisa kuma-private ukuthi ngiyohlinzwa. Cause yona into asele ibuza nje manje ukuthi ngilale kanjani, ubuza ukuthi ngikhopha kanjani. Baba le ekhaya-ke nje shemane aphatha kabuhlungu. Ngoba phela ngifikele kuyena nje ngimncane, uyangazi nje ngimncane. Naba nomakhelwane wami uyangazi ngifika nje ngimncane nje kahle. Nami ngiyabona ey'thombeni lapha nje nakho lapha simomondiya nje si-right. Yabo nje nesomshado isithombe ukuthi ngimngakanani. Yabo. And nje ngoba ngisho iy'nhlungu-ke mase ngilala cause ngoba sengishintshe i-medication nje ngaya kwi-signer leave. Ngiphuza yona mase ngilale u-2 and ngisuke ngingasakwazi ngisho ukwenzani umgogodla nala emahlombe. So udokotela lo kuyena ongenzela i-script lesi sa-signer leave uthe ngeke sakwazi ungibhalela-ke manjena. Kuzomela ukuthi kwazi ukulapheka i-cause ngoba nayo phela i-medication iyademejana mase uyisebenzisa kakhulu. Baye bathini odokotela? Ngabona ku-boy uAlwande yabo. Lapha ne-Netcare Mhlanga. Yayidesigner ithunga same time le ngazi nothi i-kneecap, mina ngazi ukuthi i-kneecap yabo. Kuyena kodwa phela le ubuso yabo, le ibamba ubuso yabo because dokotela wayekhona same time bayimatch especially xa sifike nomshini. Ithunga same time imatch ize ibe yiyona. Bathini mhlambe abakwazi ukuthi bakwakhele mhlambe sort of yona-ke i-kneecap leyo ngene emzimbeni ekwazi ukuthi ibhalansise umzimba. Khona le ifakwa abadlali bebhola nje la ngaphezulu. No, angikaze ngibe naloku ulwazi layo, like uBra nje bengidila nawo. Ngidila noBra nje, angikaze ngibe ne-information yokuthi khona okunye engingakusebenzisa. Cause udokotela lo engangikuyena wayethe after i-operation like mase engenzile i-breast reduction wathi uzokwenza in a way ukuthi ngingabe ngisawusebenzisa uBra ngoba anganunalama underwire lana nawo futhi ayangidemeja nalaphansi kwamabele yabo ngoba nje ngene ihlobo ngiyaxibuka-ke nje sekuze kwaba mnyama cause ayashiselana so nje ngiyaxibuka ngisebenzisa i-clotrimazole nje ngaphansi kwamabele ehlobo. Ngiyaqala-ke lokho kanje. Sizofunda ngabo phela odokotela ukuthi bayavela abangasinikeza usizo lokuthi-ke ngiye ngibona abanye la bewafutha bathi siyawafutha amabele. Bethi sifuna bemakhulu khona negama abalisebenzisayo bathi yini niwabiza ngani amabele mase Ama-cleavage. Zi-cleavage yafuneka i-cleavage yabo. But on this instances kuwena ngakuwena funeke siwanciphise. Mina ngathi ngabanika lawa amnkosi yami benze ngawo i-cleavage cause mina kwa-cleavage leyo angisayenzi nje. Angiyenzi. Angisafili right. Yabo nje even impahla zami zokugqoka nje zilapha wardrobe ama-top kakhulukazi. Cause ngigqoka kanye ngokulandelayo esangilingani. Kule operation efuneka yenziwe bathini asazokwazi ukuthi aqhubeke ancelise ingane ma uNkulunkulu enibusisa ngengane. Not really, but vele-ke akuyona i-issue kakhulu kumina ukungancelisi, even ngathiwa angicelisi it's okay as long as ngizokwazi ukusizakala nje. Because there is always like option 2 for umntwana if ibele engalinceli uzoncela ingcinci. Ninjani ekhaya izinto zesintu niyabhilivela kuzona mhlambe? Ekhaya kuyenziwa yonke into. Nakubantu laba bamanga nikaze nithole nakubona. Uma kahamba uma uyiNazaretha abahamba abantu bezulu. Abahamba amaNazaretha abantu bezulu. Khona laba phela hayi laba abathakathayo laba abathabo bayakhuleka nabo. Nami ngilona phela Nazaretha bahamba abantu. Bakhona ngisho nakhona esontweni labo lapha ngithe yabo. Uma wangitholela uVaseline lapha eplane ethi angigcobe. Kwenzeka lutho ayicwebezelela nje. Wavele kwaba Kuyethulela nje emane icwebezelele nje like habe mahla acwebezele kodwa nothi ukuthi ancike. Esexoxa uVaseline phela. uVaseline ngithi uyabona uma ugcoba ngithi uyabona khona nenyanga yayithi yabo.
Ithini inkomo ithi Ithi yabo sengigcobile sengimuhle yabo kanje. sengimuhle kanjani na? Nawo phela amabele ngigcoba uvaseline. So like imiphumela engitholayo akuyona le engidingayo. Anginandaba nobuhle bawo ukuthi acwebezela kanjani. The fact nje ukuthi ayangisinda. Iyona into engingadinga ukuthi ngibe nayo. Isona sifiso sami nje ngicela ukuthi odokotela bengisize bekwazi ukwehlisa usize. Nginje ngithole namqoko usize abanormal nje ngisho kungathiwa ngithenga itolo ezishibhile nguthola usize wami. Ngiyibuza nalo ngoba nami ngiyaqala ukubhekana nesimo esikanje ngithi yabona ukuthi ngengizwe ke ngathi yabo. Yebo. So nami nje khanda lami nengqondweni kuningi okugijimayo. That's why ngibuza ukuthi ekhaya abantu abanjani because ezinto mhlawumbe zidinga vele umsamo ngithi yabo ukukhuluma kuvele emsamo. Ngoba singakwenza ngodokotela but mayiphinde futhi ekhula. Yabo ngoba phela sithola ikhozi ukuthi yini imbangela yabo. No, angiboni ukuthi umsamo because like ekhaya nje before ngishade ngenzelwa yonke into. Kusukela ngimncane nje ngenzelwa yonke into. Ayikho into engathi mhlambe ekhaya iyakweliteke emsamo. Sizothini mabo nami ngiyafuna nje ukuthi out of the blue nje sengavele nje kunokuthi umakoti ethi wekhuluphele emzini but lo uvele makukhona mhlawumbe okukhalelekayo mhlawumbe angisho ukuthi yabo No, siyagesa nje ukuthi inkinga makhona okukhalelekayo mhlawumbe ukuthi hayi ke ngizwe khona isibongo lesi kuthiwa sakabani intombi kuthiwa ubona amabele amade abancelisa ingane phesheya komfula abakabani Obani akubona ubani sesithakazela khona isibongo esinjalo kodwa umhlongo no ngiye ngisizodwa isaze lesinjalo yabo no mina ekhaya ke asikho isaze lesinjalo. Yabo ukuthi yini ngempela ngoba mina engifisa ukuthola kakhulu kudalwa yini because even now dokotela akangajahi ukuthi uzogijima nerazor ngathi nesikele ngiyabo akasithole ikhozo ukuthi yini imbangela yokuthi akwazi ukuthi akhule liyaphuma ubisi aliphumi angithi uyabona abahlabe kabasithi ayi inkomo uthi ubona inkomo ngabe isizo izele ibe libe likhulu seligcwele ubisi no akuphumi ukuthola kumina kulokhu kwazi ukuthi although mhlawumbe uNkulunkulu esikhumbula ke beyenza iprocess surgical ukuthi ukwazi ukuthi uyohlinzwa yabo but kuyoba kuhle kube ukuthi ke kutholakale ikhosi yabo nawe uzokwazi ukuthi bengiphethwe yini yabo not ukuthi asimthembu udokotela yabo for the case nje kaNtwana umfana omncane lo alwanda I was so happy ngodokotela osibiye lapha eChief Albert yathatha usibiye makhumbula kahle okwesimame nje owaba good owaba brave enough ukuthi ahlanganise bonke ama specialist onke ayezobheka uOlwanda ngithi yabo wawatshela ukuthi animsizanga uma kalengane ngithi yabo because njengamanje mezobuyela ekhaya akazi ukuthi ingane yakhe iphethwe yini so sonke we have failed here ngithi yabo because we need to diagnose ukuze mama azi ukuthi yini le ephethe ingane yakhe kahle kahle singajahi ukuthi siyohlinza ngithi yabo they have to start afresh ukuthi wonke umuntu acubungule enze report eyagcina nami ke masichazwa ngavuleka amehlo kwachaza ukuthi sifo sini sesiphethe uAlwanda into kanjani yabo I'm praying ukuthi nawe ngathi ungadlula esandleni sakhe nadokotela lo ngimshoyo ngithi yabo because kufuneka uyazi ikhozo ukuthi yini lekuphethe ukuze nomuntu osekhaya wesimama umuntu mhlawumbe nenkinga njengakho uyobe sazi ukuthi okay nazi into engiphethe lento idalwa yini yabo yo cause yabo nje futhi kusiza nokuthi ngihlale ekhaya like ngiyakwazi ukuhlala nje mina yongivela ngiphumele ngisho eminyango ngihlala kanje la endlini nje ngingafaka ibodies cause if kuzomela ngifake ubodies yo wema ngiyabikezela mase ngilala inhlungu and ngifaka ubodies kumele ngifake like ama tissue la something ukuthi ngingadonseki kakhulu cause abo kube ngasi ngineyifaca kanje lana so okay no dadwethu ngiyafisa ngathi uNkulunkulu angalenza icebo yabo ngicela ukuthi usicele usizo yabo kubantu bakalandela ethweleni nabasibukelayo yabo because konke sikwenza thina kuhlala kanje nomuntu achaze udaba lwakhe bese licela usizo
most yabantu baye balithola usizo ngaleyo ndlela because baye bavele abantu ngokwehlukana kwabo ama-specialist ngokwehlukana ukuthi no siyalekelela yabo. Nakhona futhi inkosi Chief Albert cele futhi nakhona nje bedate yakhe lokho ehlehlisa nje kubeni kanti idate yayisikhona ngithi yes ngicela ke nje uyikhulumele ma uyicelela. Babukeli beThuleleni TV, ngiyacela ukuthi ongase angilekelele ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyokwenza i-breast reduction cause iy'nhlungu engizwayo angazi ngingayichaza ngithini, and ngiyabona ukuthi sengiqala nayo i-depression manje na cause ukuphathwa yinto ungasizakali usuzosizwa yini, kubuhlungu. Ngiyacela odokotela mhlawumbe nosomabhizinisi ababukayo ongasafaka isandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyokwenza i-operation ukuze nje ngiphile impilo enormali. Ngiyacela ningilekelele kakhulu. Adingi uba umkhwana mhlawumbe uzoyiveza iy'thombe mewukuthi kuvumelekile ukuthi ayiveze iy'thombe zalamabele engikhala ngawo. Ngingajabula kakhulu. Ngiyabonga. Ngicela ukhulume futhi naye inkosi Chief Albert la une-date khona. Ngicela ubacela. Ngiyacela uDr Bozimat, I'm not sure if ngimpronounce right yini, kodwa udokotela i-breast surgeon esebenza e-Albert uzongikhumbula, wayesengibhukhile for umhla 26 January last year, ngaphinde ngakhanselwa and kade futhi ngimsendele i-email 3 months ago wangiphendula. Bengicela ukuthi bandla ngenelele ngoba ayeke wangibona kena nasekuqaleni wangenza even ama-measurement kwaba into nje ezophuthuma ngenxa yesimo esibona. Ngiyacela ukuthi angenelele angisize. Ngiyazi ukuthi njengamanje na wayechazile inkinga ukuthi unabantu abane-cancer adila nabo. Bengingajabula mengase angenelele ukuthi nami ngikwazi ukusheshe ngisizakale. Ngiyabonga. Okay, uma ulele ulala side Facebook noma ulala nga? Bengilala ngeside but nje ngenxa yokuphathwa amahlombe akusalaleki ngama-side, ngilala ngesifuba ke manje. So naso sesibuhlungu isifuba, I think i-pressure indlela like e-heavy ngakhona. Nje akulaleki, ngasho nje ngithi akulaleki. Akulaleki ya ngoba nje ngabo 6 mina ngisuke sengivukile ngihleli ngoba ngibona ukuthi the more ngilala is the more ngizwe inhlungu. Ngibuza lokho phela ngoba ngiyazi ngolile ngesayedi ngithi mhlambe ke elinye liphansi but leli lidonsa iweight futhi nayo. Namahlombe anganamahlombe ngoba nje kuyi like ebuhlungu kanje nebheki angikhona ukulala ke ngama-side manje. Emsebenzini ngasebenza? Angisebenzi full time, ngisebenza mengibiziwe. Kuba njani khona emsebenzini? Yo, emsebenzini ngiyamiwa ke like kuwes cause I have to carry this breast for the whole day ngimile and ngithola i-break for only 30 minutes. So ngisingehla nje laphana eTexini sengiwehlisile ngawuqaqa cause ngisuke ngingasakhophi inhlungu. Ekhaya khona imisebenzi yasekhaya iyenzeka? Ya nje ngoba vele-ke sihlala sibabili ayikho imisebenzi etheni ukuwasha kuwasha umshini lokho okushanela nje nokungimopha kanye ngesonto. Kodwa nje like akukho lula especially-ke ngisawasha ngesandla bekuzwela kakhulu. No, kulungile dadewethu. Singacela nje nathi ukuthi njengenhlangano eThuleni sicele kwabangakwazi ukuthi ngempela balekelele le nkinga odadewethu akhala ngayo ukuthi-ke ukhulelwa amabele enza i-weight yakhe ukuthi-ke ingabe sakwazi ukubhalansa nomgogodla wakhe uya ngokuthi uyalimala because i-weight into ebidonsa nje kufuneke agcine-ke ngathi uhamba ugobe. Ngathi ngihamba ngigobe nje. Uzophatha i-walking stick manje. Izodingakala phela manje. No baba, ngiyathemba ukuthi ngeke uze kufikele kuleso sigaba se-walking stick ngizobe sengisizakele. Cha ngisho ukuthi kungaze kwenzeka umonakalo waleso sazama mhlawumbe usizo. Oh ya. Ikhona le nefensi uyayibona le. Kodwa umkhana. Uhambe yabo.
Akusiza nokuthi ngihlala kanje la endlini. Yes. Ya ngingena umuntu ovamise ukuhamba kodwa nje inkinga nje no-bra, inkinga nje inokuthi once ngawafaka ku-bra wabhalansa la emahlombe. Phela ufuna uqine ubra ngisho. Kumele uqine ungibambe thaqa ukuze ngikwazi ukugqoka kahle ngibukeke. So once wangibamba la kwehla nje la kwehla la ngase nje ngumuntu one-tension. Labantu ethiwa phela abantu abadala. Anginabo. Cha ngibona phela ushaya amahlombe. Uyabona kumele Sithinta ngihlale amahlombe. nginane even into yokurabha ukuthi ngirabha amahlombe. Urajwa-ke uyirabha wena futhi. Ngiyafika nje ngiyirabhe kwesinye isikhathi baba la ekhaya ngirabhe ukuze kwehle lezi zinto indlela yobuhlungu ngakhona. Kuze kube ngathi ngivuvukela inhlungu. Angazi noma ngisuke ngimajina yini ukuvuvukala noma kusuke kuyikona kodwa nje ngisuke ngikwi-pain nje engachazeki. Nje ngathi ngine-clinic ngale amaphilisi ey'nhlungu. Yebo usuphila ngawo. Ngiphila ngawo and-ke angiwatholi e-clinic la maphilisi sengiyayithengela. Yeah. Ewu-20 nje kumele ngibe no-150. Lo 20 awungilast even u-2 weeks. Ish uphuza ngaki ngosuku? Kwi-Sinaleve ngiphuza 4 kuba u-2 emini kuba u-2 sengilala. I-tramadol bengiphuza kabili ekuseni nantambama. So ayisazweli-ke yona ngase ngiyayiyeka-ke. Angiwazi ngiphuza inhlungu kodwa khona lawa O-schedule 5 la bengibashoyo. angiwazi la khona lawa amancane hayi lawa amancane futhi lawa nasazi noma i-capsule noma njani. Enganganikwa nami sasengizalayo lapha ngiyafika nami ngikhala ngekhanda. Yabona nje ugogo wathi nanka amaphilisi yabo bese ekhohlwa ukungitshela ukuthi angiphuza amangaki. Ngaphuza 2 mina ikhanda lihlala liphele manje. Futhi kusebusuku lapha kwakula ngabo 8. Ngizovuka ekuseni ngifuna ngiyokhoza yini ngamuntu esenze ishow lengene ekuseni ngithi yabo. Ngavuka ekuseni ngayibona indlu irawundi yabo. Ngathi mina mhlawumbe yabona ngisaphethwe ubuthongo yabo. Ngavuka ngangena emanzini abandayo ngageza. Yabona ngiphuma ngogibela itekisi. Ngathi itekisi iye phambili emuva yabo. Lawa ke ngiwasebenzisa manje na-ke ngithi mina ama-Sinaleve angangilalisa manje ngize ngivuke ngabo 8 ntambama. Hayi. Indlela alalisa ngakhona. I-tramadol ngayekisa ukuthi ayisazweli siyangiqwashisa. Kumele ukuthi angivuke nje ngisebenze-ke nje ebusuku. Ngicabanga ukuthi yiwo noma ukuthi ngiphuma ukhozi straight ngalala ngaze ngavuka ngo-2 ntambama. So ngiyethengela-ke lawo maphilisi cause awaphumi emaklinikhi kumele uyithengele ubhalelwe incwadi nje uyithengele. No sisasithembe uNkulunkulu uzolenza icebo sikuthola abantu abazokwazi ukulekelela. Into ekuphethe bangathi abantu mhlawumbe siqamba amanga into enjani ma? Ungawavezi ma phela umakoti womuntu wena la ekhaya. Cha mhlawumbe esikibheni nje ngithi abokukhombisa esikibheni. Yabo ukuthi amabele manganani. Niyabona South Africa. Yabo. Uthi ngeke uze wabone kahle esikibheni kodwa nje masuwabona kahle-ke evelile wona. Uma ubamba apha Nali mengilibamba nje. Mhlambe mengase kuthiwa ngiyaluweya nje mhlambe lingawuweya ngisho 10 kg indlela lesinda ngakhona. Liyasinda ngize mhlambe mengabe ubaba la ekhaya elibamba kube ngasi khonto esuka like ngizizwa ngilula ngibalula. Yeah. No ake walisabhe kusizo niyenze i-research kulento engisho le yalama kneecap lawa agqoka abadlala angena thaqathatha emzimba. Ngoba lawa ngicabanga ukuthi lakhe ngameli design yabo. Especially yabo ngoba ngithi ngayibona kwenziwa kwaLwandle yabo. I'm sure ukuthi le could do something yabo khona sizolungenzeka mhlawumbe at least ukurelieve leyo pain. Yes yabo. Because ngibe ngigqoka top skin but ke like kufana nokuthi awugqoke lutho nje. Top skin ngathi nje vest. Ngoba kuyona ingaba lula ngoba ingabe ibamba umzimba thaqa yabo. Compare lo obra ngapha nomuntu ubrown njengoba uza kanje ufana nomuntu osuke ebelethe ingane yabo. Amathuba kusuka khona ngathi ngiyibelethe ngaphambili futhi ngiyibelethele mama phezulu. Ufuna ngiqasi angazi nginizame le nto yabo njengalolo. Cabanga ukuthi lingawenza umahluko. No, dadewethu singa ikakhulu.
sifisela njengathi uNkulunkulu njengoba ngisho njengathi angalenza usizo. Siceleke nakubona bonke-ke ababukela inhlangano itholeni ukuthi basilekelele kule simo sikasisi. Siphinde sinxuse-ke futhi ne-management nodokotela bonke-ke nabaphathi besibhedlela i-Chief Inkosi Albert ukuthi-ke basilekelele kusisi ngoba i-date yakhe yayisifikile but-ke yahlehliswa ngezizathu-ke abayibeka-ke udokotela yabo. Esicela ukuthi baphinde futhi bamreconsider ukuthi ngeke mhlawumbe bakwazi ukulekelela ngoba kuyonakala nje besisebenzisa le medication ayisebenzisayo nje esilimaza ngisho impilo yakhe njengamanje, kungaze kuqhubeke kuye phambili ukuze kuthi kufika i-date uthole sekhona omunye umonakalo osuwenziwa amaphilisi lawa awaphuzayo eyinhlungu ngoba akasakwazi ukuthi amelane nalowo mzima abhekene nabo. Elokuvala mhlambe lingathini lakho? Ngingasho nje ngithi ngiyabonga nangenhlangano yakaShuleleni ukuthi isiza abantu. Nami ngiyathemba futhi ngizosizakala because ngibonile abantu abaningi besizakala. Nokuthi laba abasizayo bengapheli imandla nje, siyacela uNkulunkulu ukuthi bengapheli imandla beqhubeke nokusiza abantu because abantu bayagula laphandle. And ukugula kuqala emzimbeni kugcine sekulidela nasengqondweni. Because ingqondo ayifuni ukwamukela ukugula lokho ukuthi okusiphethe. Yeah. Ngiyabonga nje nisahlela ukuthi ngisizakale. Ngiyabonga kakhulu. No, siyazibongela ma. South Africa siyalibonga-ke ithuba kulabo abathe basibukela emakhaya nodaba sasibekele lona. Sithembayo ukuthi siyaziyo ukuthi-ke ithemba selibeka kunini South Africa ukuthi-ke usizo luzovela usizakwazi ukuthola ukweluleka nokuthi akwazi ukuyohlinzwa aphile kule nkinga abhekene nayo. Uma kukhona-ke abafisayo mhlawumbe ukuthi-ke baxhumane nosisi-ke ngisabela ukushiya inamba yakhe. Bengayishiya kweni. Yes, bayovaya kuthina kuthwele sikwazi ukuthi sibaxhumanise nodadewethu yabo bakwazi ukulekeleleka mhlawumbe ukuthi kuphi abafisa ukumlekelela ngakho sesingabhekene nayo. Mina Mduduzo Mkhwanazi kwinhlangano Ithuleleni ngaphansi kwengosi esihloko esithi abantu bayagula. Siyabonga, nisale kahle emakhaya.